أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa, egameni lika Allah onomusa onesihawu. Nina masulumane, noma nina mamuslim, noma nina balandeli baka Ahmad Mahmud Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam, you are the best. Allah uyasincoma kwiQuran uthi you are the best. Kungani ngiquote leli verse? Ngoba abantu bayasibuza ukuthi why niloku ninakekela ninakashela abantu? Why niloku nisemva kwabantu niloku nibatshela ngale nkolo niloku nibatshela ngale Islam? Ngiyaniphendula namhlanje ukuthi why? Uthi Allah ngoba we are the best. What makes us the best? Allah uthi siphezulu usiphakamisile. Ukhrijat linnas, niphakeme nina ukudlula zonke izizwe. Zonke izizwe ngidalile nina masulumane, nina enizithobayo ngaphansi kwentando yami, nina niphakeme ukudlula zonke izizwe, nisibani nokukhanya kwezwe nina. Ngoba nenzani? Ta'muruna bil ma'ruf, nibizela abantu ekwenzeni okuhle, ekukhonzeni umdali wabo ngeqiniso. Ingakho niphakeme. Watanhauna 'anil munkar, nitshela abantu, nivimba abantu ekwenzeni izinto ezirong, ukukhonzeni abanye onkulunkulu, ekubulaleni, ebuthakatheni, ekuhlebeni, obumenemene, you name them. Nina ni best, ningcono, you are the best ngoba nenza lokho. Allahu akbar. Ekugcineni Allah uthini? Watu'minuna billah, nikhonza Allah, nikhonza umdali wenu, nikhonza umvela kuqala, nikhonza umenzi wenu, nikhonza umenzi wezulu nomhlaba. Yingakho nina masulumane you are the best. Besathini kunjingalwazi usolwazi Muhammad sallallahu alaihi wasallam athi balighu anni walau aya, fundisa into oyizwe ngami, idlulise umlayezo owuzwe ngami noma ngabe ivese lodwa. Ithini le hadith, lithini leli verse? Uma wena uyimuslim uthulile neislam yakho, ungatshela abantu ngeislam, ungatshela ama-colleagues wakho emsebenzini ukuthi wena uyimuslim, ubatshela ukuthi why wena uyimuslim. Islam yakhe iyashoda, my brother, my sister. Islam yakhe iyashoda. Uthi fundisa ngisho noma ngabe ivese lodwa. One verse. Yes, there's a shortest hadith esasifunda emadresa ethini al-kuburu sallallahu alayhi wasallam. Nika abantu abadala ithuba kuqala. That is the best hadith. Kodwa uyizwile nje ukuthi short kanjani. Mawazi leyo hadith leyo ifundise. Mawazi ukuthi alhamdulillah, fundisa alhamdulillah, usho ukuthi uchaza ukuthini. Mawazi ukuthi a'udhu billahi minash shaitani rajim, fundisa umuntu, usho ukuthi uchaza ukuthini. Mawazi ukuthi bismillahir rahmanir rahim, fundisa umuntu umchazele ukuthi uchaza ukuthini. Allahu akbar. Namhlanje ke seniyazi ukuthi kungani sifundisa abantu ngeIslam. Yingoba thina sihamba einyathelweni zabaprofeti, singene einyathelweni zabaprofeti, senza lokhu ithunywa ika Allah ezazi kwenza emhlabeni. Uthi kusolwazi sesihambile sonke, akasekho zayo emva kwami. Ingcapha manje sisemahlombe enu, umthwalo usisemahlombe enu. Qhubani leli vangeli lobunye bukaNkulunkulu. Sengathi Allah ngasiphi ingqondo, asivula amehlo. Thina amamuslimi siliqhube leli vangeli ngokuziqhenya, raditu billahi rabbi, siziqhenye ngo-Allah njengomdali wethu, wabil islam dini, siziqhenye ngeislam njengenkolo yethu, wabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula wa nabiya,
siziqhenye ngoMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi waba isithunywa, waba umngani kithi, waba nozwelo kithi, wasilethela lenkolo yeIslam. Allahu akbar. Uthi yena umuntu njalo ekseni osho lento le ngiqeda ukisho, ngelanga le-judgment day ngiyombamba ngesandla ngingene naye eparadise ngobe ngimbambe ngesandla. Allahu akbar. Sengathi Allah ngasenza siqualify sibe among those people azobe ebabambe ngesandla ejabulile nabo. Akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.